Ngenkathi yethula inkulumo yayo, Imeya yaseThekwini iqale ngokuchitha izinkulumo ezithi umasipala waseThekwini awunalo uzinzo futhi awusebenzi. Sithi-ke thina likhona uzinzo kulo masipala, kodwa siyazazi izinkinga ezikhona, kodwa iy'nkinga zenzi ukuthi kuthiwa umasipala awusakwazi ukusebenza. Uyasebenza ukwedlula abanye umasipala abaningi. Lolo zinzo lokubhekela nanokuthi uyabona lo masipala wona umasipala ofana nabanye ekulalwa namhlanje ngingaziyo ukuthi ubani ozovuka ezimeya ngakusasa. U-Kaunda uthe kuzoqedwa ukuqashwa kwezinkampani ezenza umsebenzi ofana nokuvalwa kwemigodi emigwaqeni nokuyimisebenzi engenziwa umphakathi. Ukukhiqizwa kwezinto zokusebenza ezokuthi uma kuzokwakhiwa izindlu, ama-blocks evele emphakathini, uma kwakhiwa imigwaqo, ama-cabs avele emphakathini, ilezo zinto kanye esizosithatha sizinikezele imiphakathi izenzele yona ngokwayo. Ukhulume nangemizamo yokulwa nezingqinamba zamanzi. Namhlanje inkampani iqalile ukuyolungisa lapha eNtuzuma ukuze abantu bakwaMashu, baseNanda, abantu baseNtuzuma, baseLindelani bekwazi ukubuyelwa amanzi njengoba kade bebhekene nesimo esinzima kangaka sekuphele amaviki amathathu. UKaunda unxuse amakhansela ukuba akhuthalele umsebenzi njengoba benezinhlelo ezinhle zokuthuthukisa lomkhandlulobha. UKaunda umemezele ukuthi sesingenile ku-akhawunti yabo isibonelelo sezikhukhula sika 1.5 billion wamarandi. Le mali iyisengezo sika 185 wezigidi zamarandi abayithola ezinyangeni eziyisithupha ezedlule. Le mali izolekelela ekulungiseni ingqalasizinda eyalinyazwa yizikhukhula nyakenye.